Uyinganza wethu ake nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngingumsizi. Mawuqala ngale channel iqinisekisa ucinzele usubscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Kanti wangilandela phe inkundla zokuxhumana uthi ke msize eseyizokwazi ukuthi uthole ipage lethu okuyilona ke siposta kulo ke indaba. Sekudutshulwe kwabulawa ke owesilisa eshayela ke imoto yakhe iVW Polo lemhlophe lapha ke hothalo ngaku Ujabo Ngcobo Road. Irusa ke bize le ndaweni esigameko la efice khona ke kudutshulwe kaningi owesilisa ngesikhathi ke eshayela ke imoto yakhe nokukhulula ekutheni imoto ke igcina isiphuma ke emgwaqweni ishaya isihlahla yena ke wadlula ke kanjalo ke emhlabeni. Kusolwa ke udlame lwamatekisi mayilana ke nokubulawa kwakhe. Ngifisa ukuthi ngizovo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalelo daba njengoba ke zande isigameko zokubulawa kwabantu mayilana ke nodlame ke lwamatekisi. Hlala phakathi comment section yakho hla ucinzele subscribe uthola zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel.